Uyabingelela uDlamini Umthandazo, ngingelo omkhulu kanza kwethu kusanibonana kuye bakhona emakhaya sadinge khona noGamuyini angamuyi. Namhlanje ke siye kudeni kakhulu kanza ukuthi asinokukhuluma ngomuthi, sokukhuluma ngewasho, asizokhuluma futhi ngesithunzi. Sizokhuluma ngamafutha na. Akhandiwe amafutha lawa. Noma ngichaza ukuthi ngawani. Amafutha enginawo mina khama amabili na enye inhlobo. Na. Yabona mos. Kube lawa futhi. Bese wafaka ibhodlela lakho. Yabona. Ibhodlela wafaka. Yabona. Lawa futha lawa uthola impepho, ushisa impepho uma sekugezile kahle. Ngakcleana. Ushisa impepho uthi ngifuna imali ngithanda nabantu bangithanda. Bame business lami. Yonke into ngivela khona ibe yinhle. Noma thola unemarket, bolekisa ngemali. Uzakwazi zihambi kahle, mhlawumbe kusebandleni noma uswa ngikuphi uswa yisaluni uswa yini. Le bhodlela iyavula le bhodlela. Kodwa mase kugezile ngaqhumisa le bhodlela ngibukele khona ekhaya. Le bhodlela liyahleshwa le bhodlela mlele. Uma uvuke kusena ugeza ngalo. Ntamba uma ubuya awudivine besifazana noma umuntu wesilisa. Le bhodlela liyahleshwa ngoba wangakwenzi lokho izolahleka le bhodlela. Uzothi lilandwe yimina ngento zami. Sephithile behlala la eMpumalanga la ekhaya. Ngimthanda uDlamini. Mina ngenza yonke into. Ezingumthandazi kuyenzeka ukuthi ngiyofuna umuthi. La khande umuntu ibhande. Kuthi umuthi ugawe anikeze umuntu. Abantu kunento abangayazi abanye abantu. Umthandazi sangoma inyanga iligedla. Mfundisi. Ziyafana izinto lezi. Ngwabonke abantu abantu abalenje ngala basebenza ngabantu. Nethi kuhluka indlela abasebenza ngayo. Noma phinde futhi kuhluka nendlela abangena ngayo kuphi kulo msebenzi. Njengamanje umthandazi but at the same time ngumfundisi futhi ngiphethe ibandla. Ezingumthandazi uma ungumthandazi ufike ubhizi ngamanzi kuphela hayi ngenye into awufaki lutho phakathi. But mase kukhule kwesithi okufakayo usuyafana bonke labanye abantu abalapha ababendabuko. Kukhona isifo esifika nomuntu la esingadinga amanzi kuphela sidinga isosho phakathi ngesifaka. Esidinga umuthi ukuthi kuyonikeza lo muntu. Esidinga umkhulu yakhuleke lo muntu. Esidethi ngimhlole ngimhlolele lo muntu. Sokwehlukene ngibukele khona ekhaya. Namhlanje ngisikhuluma ngale bhodlela likamprofeti umthandazi. Ngiyafaka le bhodlela ekhaya. La khaya efika ekhaya sigeze. Sikwangena kule ndlu le yakuyisole ngibukele khona ekhaya. Njengomthandazi uDlamini. Sekuningi mina enginako engikubonile esekwenzekile empilweni yami futhi ukungijabulisayo inkomo zikhona imoto zokuhamba sengaphile ekhaya ngibukele khona ekhaya ngiyahlangana nama radio station kadile futhi neyiwasho wena ufuna ukwenza le fika lapha ekhaya kaMprofeti Umthandazi nothi ukude kwani mohluphekile uzofika inkosi ibusembukele khona ekhaya.